ukulunga kaNkulunkulu ngokuattend isonto kuphela. Awukwazi ukuthi ube the righteousness of God without a change of imvelo empilweni yakho. Please get me bazalwane. Angeke ukuthi ngoba usonto eMountain of Prayer bese uthi uyezulwini. Umnikazi wezulu uNkulunkulu uthumela uJesu ukuthi azoba inhlawulo naye sikwazi ukuthi sinikiswe kuBaba. Uthi uJesu akekho yakubaba ngaphandle kwakho ngoba mina ngiyindlela neqiniso lokuphila. Kwenzakalani uma ngabe the requirements of righteousness? Yini i-requirement? Yini into elindelekile ukuze ube ukulunga kaNkulunkulu? Princess, ukuthi fanele izono zakho zithethelele, zihlanzwe. That's a requirement. Asifunde lo bazalwane. That the righteous requirement of the law might be fulfilled in us who do not walk according to the flesh but according to the spirit. Uma usathane eza kimi athi kodwa wena uyisoni, ngithi kuye no, amadala ami konke